Sanibonani nonke, igama lami nguXolani Ngwakakhanyile. Ngihlala e-Richards Bay ngokuhlala kwamanje. Ngithi angizonilethela nawo umsebenzi omuhle owenziwe imina ngibizwa ngendlabekhala. Elithi indlabekhala liqhamuka ngokuthi konke la bengidlala khona bengithi uma sengiqedile abantu ngibashiya bekhala impela besalangazelela ukuthi ngisukume ngiphinde ngi-perform, but ngokuthi kusuke sibaningi nabanye nabanye befuna uku-perform kume ngidede inkundla. So ngithi nawu umsebenzi wendlabekhala, ngisashaye two track, amanye ayeza. Ethi gqoka sambe wemzalwane siye enkonzweni siyokholwa, leyo ngokukhulu ukuzethoba nokuhlonipha igqugquzelela wonke umuntu ukuthi akayokholwa enkonzweni. Gqoka wemzalwane siyokholwa. Gqoka wemzalwane siyokholwa. Gqoka wemzalwane. Mese kuzoba nalena ethi sengahlala ngalinda izeleze lembi, ngoba sazi ukuthi isikhathi sakudala kanje obaba bebehamba beyozama amatoho eGoli beyosebenza, ukuthi-ke bawatholile noma bawatholanga, kodwa isigcino sabo abanye babengabuyi. Umama eseyakhala ekhaya ebalisa ethi ngihlalile ngalinda izeleze, kwabuya ingane zami akasabuyi, wahamba ethi uyosebenza. Ngicela uqhubeke-ke wena ubusuqalile ulandela indlabekhala, uqhubeke uyilandele iphuphe njalo, ngiyohlezi ngenzela into enhle. Ziyeze ezinye iy'ngoma, i-albhamu befika kungekudala nje ukuthi khona ekusebhizi, ngakho ngisakhiphe nje u-two track. Ngiyabonga. Gqoka wemzalwane siyokholwa. Gqoka wemzalwane siyokholwa. Gqoka wemzalwane siyokholwa. Siyomdumisa. Siyomdumisa.